ngeke ngasho ngathi uma ngabe engekho uhulumeni kukhona abathatha over babe uhulumeni. Ilento eyenzeka eSouth Africa. uVusi neqembu lakhe uVus'Muzi-Cat Mahlala bakubonile ukuthi uhulumeni akasekho eSouth Africa noma bamqeda amandla bona base bethatha over. Sanibonana hlokohlela la nasi esinye story esilekelela ihead hoc committee kanye nokuvelayo okuthinta uVus'Muzi-Cat Mahlala. uVus'Muzi-Cat Mahlala ube nezinhlelo njengoba kade nezinhlelo before zokuthi asebenze laphana esibhedlela saseProtea sasePitoli esebenzisa lesi samaphoyisa ezosebenzisela inkampani yakhe. Wayesazi vele ukuthi uzothola itender ebiza u360 million. Besehlelile futhi ukuthi uzosebenzisa i-airport enkulu yala eSouth Africa i-OR Tambo. Engxenye yayo ubezoyisebenzisa ayishintshe ayilungise ayibize ngokuthi ibizwa ngani iGreen Lounge. iGreen Lounge yakhe le ilabezo ilengxenye enkulu ethwala impahla, airport yempahla ebizwa ngecargo terminal. Ubezoyakha yona ngosizo nokulekelelwa ngokwemali mboleko abezoyithola eNedbank. Abezoyithola njalo ngonyaka ewu70 million ukwakha leya ngxenye yeterminal. Njoba lisho igama lithi cargo terminal, asazi ukuthi uKhethu bezongenisani ahambiseni ezimpahla. Sungayiqagelela ke nawe. Kuke kwashiwo futhi ukuthi ababhemi laba before noma ngaphambi kokuthi benze ezinye inhlelo benza elunye uhlelo lokuthi babe nezinkampani zama security. Sayikhumbula ke iCat VIP security le eyatholakala yehla yenyuka ngezimoto zomkhandlu. Bisiyakhiwe ke ilungile. Obviously ke noma kuyacaca ukuthi yona futhi ebizolekelela ukugada impahla engenayo ephumayo lapha kuleya cargo iGreen Lounge cargo terminal kaVus'Cat Mahlala. Misiweke naleyo noma ivelile noma ibingakaqali kodwa beseseyinhlelweni umfowethu lo. Ulapha ejele nje eBhongweni uyasebenza ngaphandle. Mhlambe ezinye zezizathu zokuthi bamlande lapha ngoba ufana nomuntu ongaboshiwe laphana eGoshimampuru ngoba unoza kwabo abaningi. Indawo yangakubo iyabaza abantu, wonke umuntu ubuye azokhuleka kuyena. So ubekwazi ukusetha izinto zakhe. Akona kodwa lokho. Lapha kuhead committee kuvakashe uGeneral Dumisani Khumalo. Kuvele ukushaqisayo okuningi ukuthi uKhet namanga. Ikomiti leli head hoc committee lambiza uVusi ukuthi azothula ubufakazi bakhe eKapa. uVusi waba namadimandi noma nezimfuno eziningi ezingakhoneki. Efuna ukuhamba ngamabhanoyi aphambili anikwe nendawo yokuhlala ephambili ukuze athule ubufakazi. Lokho walidele ekutheni bayikhansele yonke leyo nto. Bagcina lona ikomiti lizilele lona ejele leli elikhulu eGoshimampuru la liyomphenya khona. Ngebhadi ke lafike lashaya udaka olukhulu nje futhi udaka kwaba iwaste yento yenhlakanhlaka. Lidlalela uVusi nje ligoqe lishonisa le nale elivezela nje ukuthi akaliboni nokuthi liyini. Kodwa kukhona into eyenzeka lapho. Unomholi wenhlangano yeAction SA owayekhona. Yazi untombazane le mangaphoseswe ikhaladi uJames Isibongo. Waba nokuxabana okukhulu noKhet. Kwaze kwanuka amazwi uKhet waze washo ukuthi hayi angamthethisi izinto eziningi. Kodwa ke ubufakazi walela lunga leAction SA babalekile ngoba uKhet wakuveza ukuthi yena waya koyilandela ibhamu zakhe police station thize. Kodwa untombazane kanti silenzile uphenyo wavela ukuthi hayi afika ngoKhet. uKhet wafika nje wathatha isibhamu sakhe esisodwa esiqondene naye hayi ezinye ibhamu. uKhet ngendlela ayefakaza ngayo
wawungakholwa ngokuthi hayi uyena wayilandela, ukhumbula kahle wayehamba nangamotoni yaze yaba nethaya eliphantshile, amanga khanda istory nje esizwakalayo ongaze usibambe. Uyakusho uKhumalo no ayikazi bekhona into kanjalo, amanga akade eshiwo uKurt Mahlala lo. Uma uzokhumbula kahle leyo nto yathi saphenya ilunga lele Action SA, usihlalo wekomiti ad hoc wangenelela lolo phenyo langahamba kahle, kodwa kwakucaca ukuthi uKurt uyahluleka ukuphendula eminye yemibuzo eyayivela akuyona untombazane. Waphinda futhi uKurt hayi waphika mabembuza ngobuzwe bakhe obili, obunye babo bubalalwe ezweni laseSwatini la khona eudlamini khona. Awusuba likhulu madoda. Hayi kuvelile ukuthi uKurt unabo ubuzwe baseSwazini noma eSwatini. Unabo ubuzwe baseSwatini wabenza ngo-2024 ngoFebruary ka-2024 yaziwa ngisho idate. Kunabantu abasebenza ku-Home Affairs wakhona noma umuntu osebenza ku-Home Affairs wakhona eSwatini osewaboshwa ngalolu daba owayihlangene noKurt and ize lisaphenywa naye uhamba inkantolo lo muntu ngoba udaba oluserious. Amazwe ke izinto ayithatha serious engafani nala ekhaya. La ekhaya sayidayisela nje ubuzwe noma kanjani, siyanikezana nje, ingakho begcwele abantu la esingabazi, kodwa bayakuphethe izinto eyisho ukuthi bayabala eSouth Africa, ize sazi ukuthi akubona bala. Amanga ke la washo uKurt uthi yena hayi akayazi yonke leyo nto. Okunye kuvelile ukuthi wathi ifoni yakhe ikhona la ike yashintshwa khona izinto ezithize. Lokho kwafakazelwa nawo umphathi we-unit le ebizwa ngokuthi wayi-Adlec lo owaka Johnson. Washo naye ukuthi hayi ngekhathi ifoni isibuya lapha kwakukhombisa ukuthi abaphenyi kukhona izinto abayifakile abazazi zona. Hayi uyaqiniseka ke umntungwa lapho no ayikho into enjalo. Leya foni nje ayikazi ithinto okukhona ngoba bakuthola kuKurt kunjengoba kunjalo. Ekuphika ke uKurt kanjalo futhi naye umholi lo waleli qembu elabopha yena uDumsane Khumalo. Amanga akakhethile lawo nezimanga zakhe azenzayo. Hlokohlela lo bafowethu. Sibonge kodwa soloku esibuyile nje indaba yethu siyixoxa ngesiZulu.